clap hands for Jesus. Right. Kunenye into uNkulunkulu angikhumbuza ngayo mangisondela la. Ngiyangicela niye kulove esontweni. Amen. Nidlula abazwana basenseleni. Kuyimalini ukusuka enseleni Manyambosi? Malini 6 rand? 20 rand. Ukuza lana or 10 16. Okay. But niyababona abahlale bekhona ngithi. But nina abantu bala emabhweni aninceni nje ukuthi kuyingcekeza sengisengcekezini. Awuhlobene nakuhlobena njalo nalapha. Uyeri uyothuka inhlamba nje. Amen. Please bazwane bami please. Abanye bekho nje ngizothi ngine event esamuya ngazi kuphi. Iyekeni lonto leyo. Right. Nini lapha hamsana izandla. We lift you high. Yahweh, Yahweh. Transpose. You are Adonai. Thank you, Holy Spirit. Raise your hands up with your eyes closed. I Father, let the anointing fall. You are Adonai. Thank you, Jesus. Yahweh. Makate brakanduza. My Father, I touch with your hand. This is your hand, not my hand. I take my hand back to my pocket, but I touch her with my anointing that is filled with your hand. In the name of God, the Father, God, the Son, God, the Holy Spirit, I change every structure of the spiritual realm. Every evil, I subtract them in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Let there be your power. Let's can kanda braka kusaba branga gandu braskodosha. Thank you, Lord Jesus. Yahweh, you are Yahweh. Thank you, Lord Jesus. I pray. Baba baba dosha. Baba baba yele braka kaya masato. You are Adonai. Okay, open your mouth, open your eyes and look at me. You remember when I said to you, close the window? I saw you while I was at home. I saw you sleeping. And while you were sleeping, I saw a guy coming at the back of your house. Okay. Okay. Ngibona umuntu eza ngemva kwendlu la endlini yakho. And when that person come, wafika wavula iwindow, walifika vele livuliwe. Wavula wangena. Wathatha isikhwama sakho. Esikhwameni sakho ngibona inyathi. Konje malini inyathi? Eh? Okay. Ngabona inyathi. And a reddish man, a man with a reddish color. Amen. And that person uyile emzini umakhelwane wakho. Wafika wangena khona ngenkathi ngithe wena vala iwindi. Kwatholala ukuthi kabalele, wafika wenza ngathi uzohlala uzoyikhuluma esezinye izinto. Angazi baba impela ngalesikhathi ngifonelwa uLondi ethi ubona imessage yami efonini ngangidele ngangavalile futhi angazi ukuthi ubani owafikayo. I know the guy. That guy yadlula la ezenza umuntu odakiwe kanti akadakiwe. Ngalelo langa wadlula ehamba ecula la. I'm not going to tell you who is that guy. He was uhlala umbona njalo. He's the one owayehlanganisa ukuthi akungenwe lapha endlini lakho naphambilini and wayefuna imali befuna ukuyophuza. And imali ayikoneta lapha kwamalinda is too much. Amen. You are here rearranging destinies
I worship my God. Adosh. Way make, let there be a way make. I open doors of money. I close every doors of war. Zonke izimpi, I shut them down in the name of Jesus. By power, I'm sending lightning of fire. You are here, rearranging destinies. I worship. Thank you, Holy Spirit. My God, I worship. You are way maker. Promise keeper. Light in the darkness. My God, may God touch you. That is who you are. Let's cantabra kamba sumandamba. You are He. Jesus. You pneumonia, Emma Passion, never ever try to restore yourself. I worship you. Okay, there is okay. Go my penis away in Klungu. These peers over Miswa sevens if you feel that you are tired, ukhathele, lemonjani. I want you to stop using them. They are too strong. Mazawan. Are strong, are cool, and they are affecting your lungs. Njengamanje uyayizwa short breath. Uyayizwa ngazathi uphefumula kwakho ngathi ungathi ngishona phansi. Uqala ukulimala emaphashini. Please be careful. Please. Shintshela kwamanye. Mayikhona amanye ongashintshela kuona. Shintshela kuona. We make. Babuthatha senibuyile nizosebenzela ngala manje or sengale? Okay. Nenzani ngale baba? Nenza imall? Yeah, senza imall. Cela ukubuza le mall leniyenzayo isona stairs? Ayakusona istage. Shosho? Yeah. Okay. Bake banitshela nizophuma niyephi uma niqeda ukusebenza uma niqeda ukwenza imall? Ikuyasitshela manager khona lapha yathi kunenye imall esondelene nakhona lapha esikhona. Okay. Le mall eniyoyenza ngibona istairs niphezulu kwi roof. Oh, can I somebody say prophesy? You know, in the realm of the spirit, this building that you are building, it's like nikandi slab got a high pants, a pants got a phezulu, and kunalento enifakayo nibiza ngani beam. Amakada beams. Yini? Amakada beams. Amakama amakhulu kangaka bafethu. Okay, you know that thing a hold to concrete. Ngibona one of your way of abantu sebenza na ufakile umakalapho ngathi umbalo blue. Umbalo blue. Uba nozo kuhlanisa umakalapho. Umakalapho yellow cousin, no blue cousin. Eh? Construction. This one is wearing a bluish one. Ufika lapha phezulu wathi uyagibela wavele washelelela. Wawa from ubeam phezulu. Ezoshayika phansi. When business grinder ngazo mshini osika ngawo lapha yini lo buyikhatha lapha noma zinsimbi zani lezo buyikhatha lapha phansi. Yeah. Kwavela insimbi wena obuyikhatha yangena esiswini salomuntu owaphezulu. Kumanje bebekhona umakalabha abayelo besibasebenzisa bashintshela kwaba blue njengamanje. Manje benisebenzisa kanjani umakalabha? Abayelo. Senisebenzisa kanjani manje? Aba blue. Uke wangitshela mina? Can somebody clap hands for Jesus? He is actually saying they were using the yellow one, eh? Yeah. But man, the sebeshintshela kwaba blue. Woo! Can somebody clap hands for Jesus? Right. Uke wangixola mina? Bacabanga ukuthi ungitshelile yabona? Yabo? Bu bakanti kathu besixoxa. Right. So this prophecy come from God.
and lento izoveza ukuthi wena uvikelekile ngenxa yakho lo muntu ngesalimali uzowa kuphela aphuka iqakala but ngesagwazeka. There are things in the realm of the spirit that we cannot stop, but we can limit the impact. Right. So my prayer is that my Father, my God, I protect him and the staff, the colleagues. About colleague back. Ushers, please. Ushers. In the name of Jesus. Jesus, take it. Right. Whatever that the devil wants to do, he cannot succeed. It's makelwane. Ujesu mkhulu no Satan. Ujesu mkhulu no Satan. Clap hands for Jesus.